wasemaconweni Nyanda Emkhonto uyini ungasenhla bathi untombi zamqhuma ngoba zimthanda zimdabuyelanga bathi umfana ushaya inyanga engakuzolashwapi umshawe sangoma engabuzobhulaphi awungiyakhuleka wena ungasenhla ngiyakhuleka ndaba ezisa umeya lo khuluma naye mfowethu bhuti omdala unomsebenzi enzokhipha la oyi-album benginesifiso bhuti omdala sokuba ngifike la endlini ekhonopia kuwe bhuti omdala njengomongameli amabhinca njengopresident amabhinca bengifisa mfowethu ukuthi lo msebenzi uthi uyacamba ufika kubantu bhuti omdala usubonakele kuwe bengifisa ukuletha kuwe bhuti omdala ngaphambi kuba ngiwukhiphe lo msebenzi. Yona njengoba ukwazi ucula uyafakaza uzokhipha album yokufakaza ngoba phela wona ucula wena meya wathatha usho ngaluvo uyelo ukuthi he album yonke uyisaphi le album yokucula uthini ubiza uthini bese kufakaza abantu ubiza uphinde uyifakazele khethana kodwa madoda umuntu uyafakaza noma uyacula noma niyafunisela hayi uhleni madoda hayi mina ngiyazi lento yakho ufake njengoba uyayincoma ngizokhipha album iyokwenzani uyokufakaza